Nkulunkulu Mdali, Sonini nanini Somandla Mninimandla onke. Kungani emhlabeni wakho sesiphila kanzima kanje? Baba, abantwana bakho baphendulwa isilo sengubo. Bayabulawa abantu besifazane, bayagwazwa yizithandani zabo. Kanti luphi lolu thando abantu bahlale besiphritshela lona ngisho emasontweni? Bahlukumezwa, benukumezwa abantu ababathandayo. Kungani umuntu wesilisa engakwazi ukwamukela ucha makuthiwa cha? Sesingaze siphele sibe siyimbali zelizwe. Nsuku zonke kuyakhalwa, kuyehliwa izinyembezi, amabhokisi agcwele umhlaba wonke. Angisayiphathi eyekhorona. Abantu besifazane sebephendulwe izilwane. Abanye benziwa imithi ngabo ngeyicubu zemzimba yabantu bakho baba. Kungani neSouth Africa sesiphenduke saba semhlabeni wokona? Kungani umuntu wesifazane engakwazi ukuhlonishwa anukizwe indawo yakhe? Kuthiwa indoda kuyiyona inhloko yekhaya, bese kuthi umuntu wesifazane umama okhombisa indoda indlela. Abantwana bakho bayadlwengula imihla nabalanga baba. Kungani emhlabeni wakho sesiphila kanje? Nsuku zonke siyakhala, siyezibuza ukuba ngabe nathi siyalandela na? Kanti baba, kuphi ukuthula lokho wawusiphritshela bona? Kanti baba, lolu thando buthi likhona lushonephi? Abantu bakho bayahleka amadoda ayo Jehova Sonini. Ngiphelelwa ngamagama uma ngikhuluma ngomuntu wesifazane, uma kuthiwa wathinta imbokodo, wathinta wathinta imbokodo. Kanti le mbokodo kuhluke kukhulunywa ngayo isishonephi uma sizophendula isilo kanje? Kuchitheka igazi insuku zonke, bayashawa. Kanti ukuthanda umuntu kanti kuyini? Sekuphenduka icala ukuthanda umuntu. Sivika ngapha, sivike ngapha. Gender based violence. Sesize siyesaba ngisho ukuphuma emnyango ngoba sazi noma nathi siyalandela na. Siyamsaba ngisho umuntu wesilisa esibingelele ethi sawubona ngoba sazi ukuthi emqondweni wakhe kwenzakalani. Awu lafa elihle kakhulu likaMdali. Ngithi nonke ngiyabazi ubuhlungu bomuntu wesifazane. Kodwa ndoda kungani ungamuzwa masethe uyaxolisa kodwa uqhubeke umbulala? Kungani uhluleka ukumhlonipha isizathu sakhe? Kungani uhluleka ukumprotecta? Kanti buphi ubudoda bakho uma usazoba uwena futhi ophinde umhlukumeze? Uma kuwuwena uphinde umhlukumeze, ubani kanti ozomvikela umuntu wesifazane? Hawu baba, emhlabeni wakho kwaphela, kuphelile ngomuntu wesifazane, kuphelile ngomuntu wesimame. Le isabhalwa yiyo futhi intokazi yakaMthethwa. Ngiyabonga.